Hayi. Zonke izizwe awuzona. Baba. Baba. Amntungu. Hawu baba bengizobuza uzoqeda nini umuzi? Ntungu. Hamba. Hawu kodwa baba. Hamba. Yazi uqinisile lo mfazi. Wo, emangunini madoda. Ey, fuseke nawe, fuseke. Hawu, fusekani ngini ngitheni mina manje uthi fuseke nje wena mnguni mfuthu. Hey. Khathalele nani lo mfazi. Hawu, kwenze njani makhosi engathi awukahle nje emoyeni? Akusiyena nani lo mfazi. Enzani manje makhosi mamntungu? Hayi asiyeke nje, asiyeke, asiyeke makhosi, Baba asiyeke. ngakuletha ukudla. Akulethe mama, sawusuletha nezipuni ezimbili. Awu. Hayi ke. Hey, phuma man. Yazi nginenkinga la man. Izolo ngibanjwe inkunzi ekuseni man. And ngikuthanga intambama man ngashawa ibhobo engingazazi man. Oh, umthetho wakho ufuna ngikuhlolele wena. Man. Hey man, iyangiqoka ujini man. Hey, hey, hey wena mfana. Umthetho akungibhekile, ngithi impilo ezinye uma ngibhekile mina kahle. Man, ngizokhuluma ngokuhlola man. Hey, angikuhlolele. Khulumani makhosi amakhulu niyafesha umuntu nina. Egemini engazi ukwenze njani. Makhosi amakhulu. Man. Athi ke amakhosi amakhulu. Wena uyisela. Man, ngingaba kanjani sela ngathi kuyimina obanjwe inkunzi. No man. Hey makhosi amakhulu. Eh, uthi umuntu omdala wena ekukhuleni kwakho bowumuntu obenezitho eziningi uzalwa uzalwa nje unezisu uzalwa yo. Oy man, angibhedela wena man. Hawu, imali yami makhosi, imali yami. Hayi usuka umkhulu nakifeki umkhulu wale ngisho engashweba le mali. Damn it. Ngeke hayi yabo manje mina ngazihluleka zona izangoma la. Sembeka nje ukhule zangoma. Ngizothini? Yebo yakhumbula ngathi nami ngize ngihambe nje kusangoma indaba yami. Oh, uze indaba yakho lothi umchamo uyazehlela ebusuku. Correct. Ngithi akhumbula ngihlezi umuntu ngiyiphethe okay. Mm. Ngikubeka kanje okay. Uthi lo makhosi imoto yami izovala endleleni. Ngithi anginamoto mina. Okay, Kona wagcina kusizile ke nje. Ngava ngathi imali yami yala. Abangaki mina manje. Manje wangifika la. Sure. Sangoma singitshela ukuthi mina ngilesigebengu. Ngisigebengu mina. Sigebengu wena. Singitshela ukuthi mina angazi nginezitha eziningi ezimfaka. Imasini masibhulu. Ngishaya abantu abadala. Isangoma mfethu hey. Angazi thini angiyabe sangoma mfethu sengididile mina sangivele ngathi hayi yabo lo uyabheda ngavele ngamasha. Ngona-ke sangoma lesidingayo. Sidinga ukuthi sifike lapha simlayini emnyango sohlela khona sibaningi sibuke sosho into eyodwa yena. Sifike izinto lesidudla le enye. Hayi. Yabona la. Hayi. La isazosebenza. Ngokusebenza hayi isazosebenza. Basazozwa abakhala abantu. Basazokhala indaba yokudlala. Nomathemba wami ulethemba Wo, emantongweni. Amntungu, amntungu, amntungu. Phuthuma, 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 phuthuma. Hawu, ngicibuzela. Ngeke, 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 ngeke. Makhosi. Hawu. Awu, amakhulu amakhosi wona njani? Hawu, siyaphila makhosi hey. Hayi kuhle makhosi. Hey ngidlala ukoma, hayi ngidlala ukoma makhosi. Hayi, Ukoma. hayi ngomile makhosi. Ah, makhosi. Ufike kabi ke la kumina kubheda. Ngaletha baba ijuice. Hayi sawusuyiletha nje mama, sawusuyiletha, sawusuyiletha. Shela shisela ngaphakathi lelanga. Hey makhosi sengididiswa yini manje? Ayi. Hayi, ngiyakuzwa makhosi, ngiyakuzwa. Hawu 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 makhosi. Makhosi uthi kuyabheda nje kanti makhosi usho nje. Suwenzani ke manje? Emakhosi. Hayi. Hayi makhosi. Kahle kahle makhosi bengidlule. Ngizokubona nje mngani wami kulungile. Uyabona ke? Hayi. Ikona konke ke lokumele ngiqhubeke ngempela ke manje. Ngiphinde ngibaphinde labantu. Umakhosi manje seqala ukubheda. Fangabe uyimini engiqalayo njengonomuzane wale ekhaya. Hayi, bona bonke labantu emele ngibasebenzeke manje. Bavela decide ukushiya i-ice. Hayi. Wemamntungu. Baba. Okay baba ngiyeza. Yebo baba. Yini usuyenza? Phela toilethile ayisekho manje. Mi thatha la. Ngiyaxolisa baba. Hamba, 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 hamba nje, hamba.